izintombi Ikusukela kudala mina ngishiwa izintombi ngenxa mama bengifunda amaqhikiza esekhaya kunankomo ikusukela kudala mina ngishiwa izintombi ikusukela kudala mina ngishiwa izintombi ngenxa mama bengifunda amaqhikiza esekhaya kunankomo ikusukela kudala mina nginothando Itashindo diviso koma kanjani ibizomnika kanjani ngoba batawuna ilanyondo mama namaqhikiza ibizokoma diliza diviso koma kanjani ibizokoma kanjani ibizomnika kanjani ngoba batawuna ilanyondo mama namaqhikiza ibizokoma kanjani umbebomfundo diviso kunika kanjani ibizomnika kanjani ibizokoma kanjani ngoba batawuna ilanyondo mama namaqhikiza ibizokoma kanjani Ujamludi divinga koma kanjani ibizokoma kanjani ibizomnika kanjani ngoba batawuna ilanyondo mama namaqhikiza ibizokoma kanjani Selithi uyengaqomile waso yena wasolabana lutho khona ninja yami yoqoma wancuma wancuma lobane malwane selithi uyengaqomile kanjona yena wamhlonga bana lutho khona ninja yami yoqoma Nobingelelayo kwabafowethu Ujamludi nomsebenzi kanwaphansi emanqondo nasentembeni esigodini semadala ngelika mama uthemisa abanye bazimlubani mfokazulu bafowethu ngize lapha ngizonithulela umsebenzi wami omusha ozophuma mhla ka-20 enginethemba lokuthi uzonithokozisa bengisacela-ke bafowethu i-support yenu njengomfana osafikayo oza nomlayezo ohlukahlukene kaningi okunye inamba engitholakala kuyo it is 066 4948 504 066 4948 504 umfantwana weqembu uyatholakala umuntu enodinga ofonela kuzo lezo zinamba ngibona Let's go.
uthe